Awuthi ngixoxele kancane. Angive ngithi kwasukela ukuze kuzozwakala kangcono. Nayi inganekwane. Kuyenzeka uyinsizwa osuthathile. Ngikhuluma ney'nsizwa oy'thathayo, hhayi noma iziphi iy'nsizwa lezi ey'jolone, ongunaphakade, o-6 months, 1 year, 1 year omjolo. Hhayi, angikhulumi nalabo, ngikhuluma nje ney'nsizwa ey'thathayo impela ey'serious, ey'hlonipha imizi yezinye iy'nsizwa. Kuyenzeka uma uyinsizwa usuhloniphile umuzwa wensizwa, wathatha imbali enhle, uyithole intokazi impela, uhlale nayo, uthi usuhleli nayo impela, futhi nihleli kumnandi nje nijabulile, ikuphethe nakahle ngendlela esuke ikuphethe kahle ngayo. Kufike nomuzwa ukuthi engathi ngayiphinda le nto le, ngoba into emnandi iyaphindwa. Mase ifikile-ke leyo nto leyo, hawu, mase kufike lowo muzwa leyo ukuthi ngathi ngathola omunye ofana naye. Mase kufike lowo muzwa loyo, khohlwane. Hhayi sajiki. Hhayi jiki leyo nsizwa leyo. Hhayi jiki. Ayijiki insizwa efikele lowo mcabango loyo, lowo muzwa loyo. Fakele iya phambili kuphela. And umcabango onzima, umcabango ojulile, umcabango abanye abaze bethi unesihluku impela. Kodwa mase ufikile, hawu bandla, mase ufikile. Ngakuqhathanisa nabafowethu laba bekade ngisho ukuthi bajule ngunaphakade lo 6 months no 1 year, bengalunguzi, beze kugamanxele nawo umnyaka hlampe neyesibili, bengalunguzi, beze bezalise futhi bengalinge bethi ndiki. Ungakuqhathanisa nabo labo abaqhubeka kanjalo, ungafiki nokufika umcabango ukuthi angike ngoba kuyenzeka nalokho. Umfowethu nje iqhubekele nje, ihlalele ikhululekele nje, engayiboni futhi inkinga ngisho isidingo sokuthi azakwenze lokho. And hayi cha, ave ngibazwela abafowethu nosisi futhi abahlangabezana nesimo esikanjalo, ngoba mase ufikile wamuzwa, ufika ngesinamandla yezo.